Oh yeah!
Ashisinzi, Wazoti, Ashigeno.
Makhaza nesifo phumana impumpulu nifunani? Kukude msimkhulu man. Kukude msimkhulu wethu. Ezinye indlondlo iphula amaphiko. Shit. Phezukwawe ndlondlo. Shabathini pasakwele man. Shabathini pasakwele man. Kanjo basize. Acha zinye indlondlo iphula amaphiko.
Agqala umfazi, agqala ibhubhulu. Khuphuka Mxolisi. Ihwanga madoda. Aya
Kancane baba. Ayikhuluma. Ushonile ngamejulu. Sobezihamba ngayo lokwatsha. Zonke inkalo omakhelwane phakathi Hoje
Kwafunga sela gambe sure. So pocha lo wafaka basemuntu bakanga bakamthola amadosi ukuzanja wasebiyano ngithi ke ngiwabe nathi ukuthi besofihla wabomkhizi induna yethu manje sesikwenze konke siqedile manje semaphethweni konke nje sesikwenzile sibeke kahle sifihle kahle kwenzeka ngendlela ebeplaneke ngayo konke kube impumelelo enhle masiqede nje lamabutho wonke sikuhlakazeka
right kuphelele vala lapho ngiyahambisa manje wasabizwa ubuya nani isikhathi yonke into nesikhathi sayo bafowethu kulesimo esithona njengamanje ngalesikhathi nangalomzuzu sekuyintambama sisemcimbini kaNombembe wokugcina umshado wokugcina nje awukho uyawuthola silahlekela kakhulu bafowethu hleke uhambeni Nombembe uhambeni bafowethu nobelesendle uhambeni fokabhidlika madoda bafowethu kodwa-ke yonke into nesikhathi njengonjalo gogo kwenkosi cha-ke bafowethu mina ngifuna ingakhile le ndoda ngibona ngiqalaza ngala nje ngiqalaza bengivele ngibe ngala bengayifuni ibe ngala ngoba ngizongayiboni kahle ngakhileka bafowethu le ndoda ngikhize bengakhela ngifuna yakhe isuka phansi yangakha insizwa ngifuna ngayinsizwa kahle kangaka ongakumangaza nokuthi mama mkhulu ebesikwenza nasikasi practice besikwenza nje sisikwenza kwenzeka action ebesibasebenzisa bevele kuhlangana nje ikhazi lokuzwana angazi sibe ne practice naye isikaze senze lutho naye kodwa nje besikwenza khamisana ikhazi ngebeliswana ngisuke ngakhela kahle ngesikhathi esifanele ngakuthola ithuba elincane lokuphila nayo cha bafethu kunakeleke uzofika isikhala kwamanje esikhulu kodwa-ke engeke ngaso fanele kodwa yonke into nesikhathi sayo kuphile uthathile ngicela nje bafuthi insizwa zonke zabasuku insizwa zonke zakuhlangene amabutho wokubheka nozonkana bafethu ngiyocela nje sihlala sasihambile nonakali sasihambile insizwa bafethu kodwa-ke sosala sincenga abahambayo nala bekho nomkhize wakhabazela sikhona insizwa amakhono azikangcono athi uhambe ukwenza emhlabeni ngenkosi ngingelutho ngingenasikhundla ngisho emthizweni kodwa bafethu ngane awe khabazela ngakhona ushonilanga ngaqeda mfethu ngithokoza kakhulu